Hello guys, happy new year. Bahlali uqala nje unyaka ngiyasicelela ake sisave. Ukusave akudingi ukuthi umuntu azabe nemali eningi. Leyo mali leyo onayo, i-income onayo, save leyo mali encane nje. Ngisho 100 rand, ngisho 50 rand ngoDisemba ungawenza umehluko. Guyzini ave ngiphoxekile ngoDisemba. Omunye girl esizwanayo nje naye ufuna 1000 bafethu uDisemba, everything is expensive. Kumele umuntu nomuntu meseyivile uDisemba, uholile, ubonusile, kumele usave imali kumele ngibe nemali kaChristmas, kumele ngibe nemali stationery yento zesikole. Uzoqhamuka umuntu ufuna 1000 rand. Wow guys, it's too much. It's too much. Abantu mabaqala ukusave. Uyazi ukuthi mina guys bengasavanga last year, kodwa ngikwazile ukusurvive ngaleyo mali ebenginayo, umholo wami plus ibonus. But angimdingi umuntu uzongifuna imali. Cha. No. Imali iyaxabanisa. 1000 pho, 1000 rand. No guys, no. It's too much. Noma ngabe ngithiwa umngani wami, but 1000 is too much. Guys, when you come in, like and subscribe. Thank you. Ngizonibona kwivideo elandelayo.